Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwenye bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Kunabapamisayo kodwa kaze babosha yonto uhlalinambo. Awu, Jene. Awu, General uphethe tshele lonke lase 26. Ya Gatsheni yini waqhamusa usulizandla nje athi mhlawumbe bathi ushaya isithembe kwenze njani? Hayi ndoda amadoda. Yabona mangabe uyindoda ekhaliphile. Uye usondelane namadoda akhaliphile. Hawu. Sengicale nini ukhalipha manje Gatsheni ndakwena? Hawu mfowethu. Wena athi ungihambisa phansi phezulu la. Benganjani mhlawumbe mjene sithi sixoxele indaba nami ngibe ngibhema ngapha. Awu General. Ufuna ukuthi nawe mhlawumbe ngenze ukuthi usungijikele njengabo bonke laba bangijikele. Usufana nabo bonke labantu abangasangazi nokuthi ngiyini manje. Gatsheni yabona ukuqala into zakho manje ngona ngibani. Ngikhumbule ngisayiphoyisa ukuthi Awu mjene. Awu madoda. Awu mjene. Awu madoda. Ngiyini mina? Ngiyibhayibheli kaka. Wena uyilokho kuhamba phakathi. Cha kwangathi kube nokuphambana ke lapho. Ngifuna ukuthi mina mhlawumbe kuyimini pha asiyeke lento. Asiyeke lento ekaka isifanele. Asiyeke. Ngoba mfowethu angifuni lento bese siyiqala ngonyawo lombi kanti ngize ngesi siyiqale ngonyawo lombi vele. Kodwa mjene umfowethu wena. Khuluma into zangaka Gatsheni yini kwenze njani? Cha bengithi mfowethu. Ngifuna kule nkulumo ukukhumbula ukubambisana kwethu ngisayiphoyisa. Ngithi mina mfowethu ubungeke yini ukwazi ukungikhulumela nendoda enkulu lapha phezulu eGonya. Mhlawumbe ningifake la enombolweni ngoba angikwazi General ukuphila kanzima kangaka mfowethu kade ngisebenzisana nani kahle. Awumele Gatsheni. Uthi ufuna ukuba yini? Cha ngifuna ukungena la kunini e26. Lapha ngeke ngiye lapha 28 kungenwa ngezinqa lapha. Manje wena ufuna mina ngami ngikhulumela neGonya ukuthi likufaye ngaphansi komkhamba. Ya mfowethu. Into enjalo. Angithi wena uyazi ukuthi unamacala vele. So ngeke ngikwazi ukuthi mina ngihambe ngikhulumela neGonya lokuthi ungene ngoba vele wena ukweleta iGonya. Angithi kuhleke lokho ngoba phela nje anginamacala ngichaza ukuthi ngiyazana neGonya. Cha Gatsheni okusho ukuthi wena kumele uqale ukhokhe leso sigwebo sakho kuqala yabo. Okumele ukwenze wena ukuthi uvele ugcwale phezulu kumgqobo yabo uvele uhambe uyogwaza straight uchithe igaba ukwazi ukuthi ungene la ngaphakathi ngoba nje ukuthi ngihambe ngikhulumela neGonya Gatsheni ukukweleta hayi angiboni sizothesha. Hey, ubulala. Akukho kunye Gatsheni ayikho indlela engakusiza ngayo. Hamba uphakama lapha ubamba uHercules lapha vele niyazana mhlawumbe uzothi ucabangele. Hey, ubulala General. Akukho kunye Gatsheni. Uyakufuna noma ufuna? Angathi kuzoba nzima kakhulu ke lokho. Uyabona phela mengingaqala ngithi ngiyayizama leyo nto. Awukobe ngizosile inkosi yami ngoHercules. Uyababona vele ukuthi bangihalela ngenduku. Bangihalela ngisayiphoyisa. Ngitsheleke sekuthiwa ngibulela umuntu. Kanti weGatsheni baningi abantu abakhalelayo la ngaphakathi. Osugqoka orange njengabo. So icabanga sisekahle ke lento Gatsheni. Mawukuthi awufuna ukuyenza ayikho ke namuntu engakusiza ngayo. Kodwa General kakade nanifaka abantu e26 umuntu engaphakamanga ngalutho ngokuthi une visit elihle futhi kuyazwakala ukuthi useyistep sesithi ngoba napho usekuGatsheni madoda. Wena unamacala kuyiGonya. Ayikho into engayenza Gatsheni. Chitha igazi akukho kunye. Hayi lungile ka General ayisizananga ngalutho. Hey boy wami ubhema ngathi uyasebenza manje. Let's uyangikweleta nephuzu uyishaya manje. Nami liyeza njalo ivisit. Hamba Gatsheni.
Usuwenze ngathi awungazi manje. Hamba ngingamoshela isikhathi Gatsheni. Nongoloza. Ndosi. Hayi ke mfowethu, hayi ke. Sekuyethele naso nanga umhlalo omusha isiboshwe esisha mfowethu. Gatsheni. Kunjalo mfowethu. Wemagayi. Yeah. Yini nalokho engenza itennis manje? Nangifaka kule seli, nangikhipha kule, nangifaka kule. Yini nganginikeze yodwa engazi ukuthi nayi seli yami. La Gatsheni mfowethu. Yabona Gatsheni manje. Sekuyimina ke manje uNdlovu. Sekuyimina uGatsheni wakho manje wona Gatsheni. Imina ophethe la. Ngokuthatha ngikuyise la. Usathi usa-enjoy kule seli ngikuthathe ngiyokufaka le kuma-26. Uthi ngiphindise ngala kuma-28. Imina ophethe Gatsheni. Uzodansela esami isiginci Gatsheni ngathi ngithini? Uzodansela insimbi eshayolemina. Kodwa Mamagayi uyabona ukuthi ngokomthetho kufuze mina njengephoyisa engabe ngineseli yami private. Uthini uGatsheni Mhlengisa? Gatsheni. Lo msebenzi wakho uphoyisa awusebenzi la kusebenza ukuthi uyisiboshwa nje usugqokeleze olentshi nje usuyisiboshwa hlala nangu nongoloza mfowethu. Hayi Magayi what goes around comes around Magayi uyangizwa. Vito Dose buya benyathi hayi sengizwile ngomshophe okwehlele mntaka baba ukuthi hayi iblue eliphenduka isikhethi. Hayi ngizolana nawe Gatsheni, ngizolana nawe buya benyathi. Kodwa ke ngenkathi wena Ngolozi uzama ukwenza ihlaya mhlawumbe. Uyabona ke mawukuthi ubuzama ukwenza ihlaya alihlekisanga mfana wami yezwa. hayi Gatsheni angeke ngenze ihlaya ngawe. Wena uyindoda enamava ebeyenza izinto zenzeke. Ngaleyo ndlela mntaka baba ngiyohlela ngizolana nawe Gatsheni bobuhlungu nabo. Kodwa ke mntaka baba phela uhambe uyongitholela umgcoco unozala ukuthi phela nami ngunongoloza ngikwazi ukugqiba ikhebuli. Wahluleki lokho sawubona ukuthi zilethe wena. Wena Ngolozi lalela ngikutshela mfana wami uyabona njengoba ngikulesele ngifuna la engqondweni yakho ungithathe njengomuntu ongenazo inhlobo izinqa yezwa ngoba make wacabanga noma walinganisa kuyonuka isihlami ijele lonke leli ngoba manje ngathinteka mina ngothinta wonke umuntu la ngothinta ngishujelwa ngezwe. Hayi Gatsheni Khumbula ukuthi uGatsheni uconnection wakhe awukaphili ukuthi sengisiboshwa kusho ukuthi connection wami awusekho. Mina ngine number ethintana nenkwali yenkosi direct ngqo ngangizwa ukuzameka. Buya benyathi angeke silwe ngike ngasho ngathi wena umfowethu bowenza izinto zenzeke buya benyathi. Wena nje ikhaya likaNongoloza liyohlelela ikhaya lakho nawe. Udakiwe make wazama ukungihlomekela mfana wami. Ngiqabula impandla mina ngidlala. Hayi khuleka Mbongo umfowethu wena. Lalela amaqhinga akho ngiwazi wonke. Hayi buya benyathi. Futhi uyabona ngitshela kuze kusemakhelwane ibhekene. Hayi buya benyathi mina ngithi nje umuhle noNongoloza uhleli nomfowenu usekhaya lakho nawe. Asibheme Mbongo. Asibheme Mbongo kwazingelwayo. Kade ngithini kuwena manje angisho ukuthi ingqondo zakho zonke ngiyazazi. Mawukuthi mfana wami mhlambe ukuthi udobo lakho ufaka umnyulo lo fish ke sorry awuyidli inyama uyi vegetarian. Ingqondo zakho ngizazi zonke. Ngaziwa uwe Gatsheni ukuthi uhlobo lulokhara abadliwa uNongoloza. Washo wena ukuthi uNongoloza udlile. Baningi belimali usho kanjalo. Uyabona njengoba sikulesela into ezokwenzeka kusho ukuthi ulala ama shift. Uyothi wena mangabulala mina ngihlisi. Mawuvuka ngiyalala. Hayi kani ukhululeke nje esinqeni Gatsheni. Ukomnyovu kekelela ukumvanyana. Hayi Gatsheni. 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 Hayi Gatsheni
Asiyeke le ndaba ezinqa ngisafuna futhi ukukhuluma nawe ushisa ugwayi wakho. Hayi, kulungile Gatsheni. Sengikhumbule ekhaya labazali bami. Bangishiya ngisasemncane abazali bami. Awu, Benyathi. Yini? Akulalwa eNgatsheni. Ngilaleni. Ngikhumbula phela mina uGatsheni esebenza ama-night shift nesikhathi esewujele. Sewuyisiboshwa manje uzohlala i-night shift. Lala buya Benyathi. Umfowethu wena. Ngikutshalile Gatsheni ngathi wena awusiyi ukharika nongoloza. Uyazi nawe buya Benyathi. Ngeke ngihlinze lezibini mntaka baba. Lala buya Benyathi. Dake usubaqedile ngalawo mazwi. Ngithe kuwena kuze kuse ibhekene emakhelwane. Hayi bona nekusileke mntaka baba ngoba hayi awungizwa Gatsheni. Lala. Ngadlala mina unongoloza madoda. Uhlangene nomthongo. Hey. Bona ngathi wena isinqonqa wena. Ngaka. Hey, benzanda. Ngaba phephetha lokho. Awu, buya Benyathi. Sawungaze ngempela ubhuboka amehlo nje yizinti ngoba ungafuni ukulala. Wena ufuna ungenzani? Kona mawukuthi ulele, uvuswa yini manje? Hayi Gatsheni, washo buya Benyathi ukuthi unongoloza udla amalembu. Wena awusiyilembu Gatsheni. Angeke ngihlinze lezibini ngikutshelile. Umfowethu wena. Lala buya Benyathi. Angithi obama ubuthongo. Lala wena. Gatsheni madoda. Sebasatshiswa izinto ezingekho nje nayo izinyoka ezifile. Hayi. Ayibona nekusile buya Benyathi. Besayitsheni kolele bengithi ngiyamuthusa nje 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 besayitsheni kolele besayitsheni kolele bengithi ngiyamuthusa nje bengithi ngiyamuthusa besayitsheni. Ay man, ay man. Hindi man yini man. Iyas man. Yazi ukungiphazamisa kwelihle iphupho leli. Wazi manje ngiyabona sibheke uyi-altar nomuntu man. Shit. Yini? Father. Ayibo man, ex-father. Kwenzakalani walalumile manje njengenyoni? Belingekho mhlawumbe elinye igama ungalisebenzisa ngaphandle kwaleli lenyoni. Ngoba cha ngilithanda ngakho. Ex-phoyisa. Kunjani lelo? Umthetho wakho uzodelela la. Cha, phela umfoko kaGatsheni kufanele uunderstand nawe iposition engikuyona. La mfowethu ngizama ukukuhlonipha kodwa kwasa ngakuhloniphi ngoba phela manje iposition osukuyona cha, yekani. Yekeni nje leyo kuhlonipha, yekeni. Ngoba ngiyabona iyona engathi izosijwayeza kabi, yekeni.
Ya. Ngize Hey. ngogatsheni nje ume kanjalo. Wazela walala ngey'ndonga mfoka Gatsheni kwenze njani? Akajwayelekini la ngaphakathi. Angithi ngidlala lesidididi sephoyisa. Singisusa kule seli yeni songifaka kule seli yama-28. Ungalala ke wena kuma-28. Zaziwe igameko ezenzeka lapho. Hayi, ngeke hlale kwaze kwasa mina. Yiko usuzela nje wambulala ngey'ndonga. Futhi nayo lento kungitshela ukuthi akajwayeleki. Yini engajwayeleki igatsheni ngoba phela mina vele akuhluki bengivele mina ngihlala la. Umehluko bewukuthi ngiyagoduka ngekhaya. Manje ke sengithe ukuthuthuka kancane ngoba sekuse extend isikhathi sami nokushintsha lento engigqokileke. Okushuthi kahle hle lento masibuka on the bright side. Wena ufana nomuntu othole ipromotion. Ubukade utemporary. Manje usuphenduke ipermanent resident. Yeke le ndaba yakho esingise sibhedayo. Cha Gatsheni angiteleli mfowethu yazi into engihlupha kakhulu la. Ithini plan yakho Gatsheni uzosidonsa sonke ngempela lesigwebo. Ubani? Mina nguGatsheni ngayi-1. Gatsheni never dies by mistake. Uyabona njengoba ungibona ngila wena ungayitshethi ngiboshiwe. Kanti ngidrayisile funa ukubona ukuthi obani abafuthi bangempela nabafuthi bamanga. Uyabona sikhuluma nawe nje kumanje abameli bami babhizi nezinto zami kulungiswa i-appeal ngoba vele wena handyman mawuyibheka le nto yokuboshwa kwami anabo ubulungiswa ngoba okokuqala nje akutholakalanga ubufakazi bokuthi ngempela le nsango yatholakala elokheni yami. Ama-drugs adayiswa uGatsheni ngempela yini? Ngobufakazi baleyo ndabuko uyabona handyman futhi ukuthi la ngiyafrenywa la. Cha phela musu ukufakazisa ngami Gatsheni masuthi uyabona handyman sithi yafrenywa la. Phela mina ngiyazi ukuthi abakuframe Gatsheni insango vele eyakho. Wabheda man wazini mawuthi uyazi ukuthi insango yami wakwangibona ngidayisa insango mina. Cha udayisela igunya Gatsheni budayisela igunya kunankinga. Hey musukudakwa wena kusho ukuthi uhlangene nalabantu abangiframayo noma uthunyiwe kanti bafana bami ngithi yey amaqhinga kaGatsheni awasoza phela noyisola kunekudala. Lalela ke mfowethu Gatsheni. Mina ngizokucebisa ngoba ngikhonzile mfowethu uyazi ukuthi mina nawe behlezi sizwana. Woza ke ecebo lethu noma cebisa. Lento yakho kulokhana uthi wena ufrenyiwe izokuqhatha neparole board ngelinye ilanga. Ngoba isigcino manje bazobona ukuthi wena njengoba ungafuni ukuyivuma lento lokhana uphika okushuthi kahle hle akwaribhibhetheki la. We ayi cha iyekeni ke leyo yabona isingisi iyekeni handyman uyabona manje nosisho ngenhlambe enkulu engako uzuthi manje angibhebhethekile yini lento oyishoyo. Nalapho kade useselinya nongoloza. Yazi ngikutshele mina handyman mina ngingabona ngathi ngiboshiwe mina ngidrayisile la ngifuna ukubona ukuthi obani abafuthi bami bangempela. Yabona kumanje babhiza abameli bami bafuna ukungenzela i-appeal okunekudala ke ngoba ngingaphandle mina kwayona le parole board okhuluma ngayo ngikanje nayo. Gatsheni sonke safika sisho njalo la sithi hayi abameli kunje kunomfundisi wami kunenyanga sagcine samukelile nje ukuthi hayi sifahlile into nje engakutshela yona mfowethu Gatsheni kakhulukazi njengoba uthi lapha kwiselenongoloza lalo uvala ihleli lodwa ulivule elinye mase uyavala la ngemuva siyazwana. Udake songinika ama-advisor asuzile la phazamisa nasebuthongweni bami. Hey, China! Hey, Mandela, what's I that? heard you hitting all our brothers here, the prisoners. Oh, that's one. Yeah. What nonsense. You are hitting me, I hit him back. Yeah. I beating him. What's wrong? No, today is your time. It's my time today. Hit you. Mandela, you can hitting me. You're nothing. Ah, you are nothing. Yeah, you're nothing. What you are doing? Okay, you are nothing, I'm telling you. Mm. Mandela. I'm telling you. Hey, Mandela. What doing, Mandela? You're hitting all our brothers here, the prisoners. Mandela. I want to see what you are You're fighting. hitting all our brothers.
Hey, Mandela, you saw? Today eating Dudu, all of Dudu nice out. What's wrong you, Mandela? I know hitting you. I told you it's your day today. I know hitting You're gonna you. shit everything. Oh, Mandela. I told you. Why come you hitting Day me? today. Huh? I told you you're gonna shit. You're gonna pour in. Yeah? No. You're gonna pour in. Hey, too short. Hey, gentlemen. Who this old man hitting me? Oh, you're talking about my dad. Mandela, why hitting me? Oh, what happened? He hitting me. Oh, He got nice karate. hey, this man is very dangerous. You need to watch out. Why? Hey, I told you before. Your kung fu is nonsense. Hey, fucking man, that's time. See, I how to beating it. Hey, fuck off. Let me tell you one last more thing. We are full of shit, correct man. Hey, China man. I got to find each other love more. Hey, I story new my dad. Guys, please like this video and as I can sign you. Guys, kule video ni like and subscribe. Liyabuya ijele ngonyaka zami zobe ngishaya inombolo. Ngithi hola palata. Sifu. Ingakanani makarikati. Bafethu ngisacela like and subscribe ngoba ijele menguthi anenzi njalo alibuyi ngonyaka ozayo. Wo manana. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man.